Ngikubingelele mbukele ngiphene kwamukela kwesimanje sekuhlazona indaba ifika ngaso-ke isikhathi laphana ke uMayogathi ke ibliss kazwelonke ke isevezele ke abantu abaningi ukuthi ngempela ke yona ke isithathile ke futhi ke lokho iyasiqhenya ngalokho ke futhi ukuthi ngempela ke isinaye ke umuntu ke ehlekisana naye ke ibuze nje imibuzo ke embala laphana ke kuyona ke le video mbukele engizokunika yona njengamanje ke uyibonele ukuthi ke ibliss ngempela ke isho ngokusobala ukuthi cha ngempela ke usekhona ke umuntu ke ehlekisana naye mbukele ibuze nje ukuthi ngempela ke nithi ke yona ke ayenze njani ayidinge ekuthandwa yini yona ke ibliss mbukeli ngaphandle nje ukuthi ngumosheleke isikhathi ke ake ngunike yona le video mbukeli ngicabanga ukuthi kade ke uyilindile mbukeli nansi ke le video ke siyabonga Mayogathi lo muntu akakuthandi kudliwa imali yakho okay ngicela ukuthi ke ngibhalansise la noma ningibhalansise la ngoba kunala ngisala khona. Okay, lo Mayogathi lona-ke nithi akathini akahlale na angathandwa yena noma yena akahlale yena angayifaki into eqejile kanje ngiyayibuzela nje. Mhlanje ufake ingoma e-studio. Yeah. Ufake ingoma e-studio. Ngiyofaka ingoma e-studio namhlanje. Hayi kusetshenziswa. Ubhalile. Ubhalile. Khona basosizi, khona bajabulile, khona abachaphazekile emthandweni. Ngiyakutshela ukuthi akahambe. Mozo wathi u-heartbroken nje hamba phuma lapha. Hayi kuthiwa nje ngithi phuma ke manje phuma nje basuchaphazekile. Akahamba shona aphinda abheke emuva. Ngaphinda ubheke emuva. Ya. Hayi. Iyongena namhlanje e-studio. Yazi namhlanje. Sabaphila